Bafo, asikubingelele mfethu, sikwamukele siphinde sibonge ukuthi bekhona bonke abantu abakhona bebengakusiza noma ubungaya kubona abaney'nhlelo ey'fana nezethu kodwa ukhethe thina namhlanje ukuthi yithi abantu esingakwazi ukuthi sikulekelele odabeni ofike ngalo. Ngizocela ukuthi ubingelele umbukelo sekhaya uzethule bese sihlala phezu kodaba ukuthi yini kahle kahle lena esilethe lapha namhlanje. Yebo kezwakala. Sanibonani babukele emakhaya. Ngegama nguMaster, ngaziwa ngoMaster, abaningi bangazi ngoMaster. Ngwakagumede Sibongo. Ngibize usisi Sitetele Gulana ukuthi ezobambisana nami kulolu daba lolu. Okay. Kunodaba lana olukanje ngoba ngithe angingadluleli kwezinye indawo ngingaqalanga kuwena ngoba uwena umuntu osengakwazi engixhumanise nabantu abazokwazi sibe ngisize ngokukhulu ukusheshsha ngoba izinto zakho ziyatholakala ku YouTube. Okay. Yeah, nginenkinga lana kunentombazane engike ngathandana nayo. Engicabanga ukuthi iminyaka emithathu no-half sikuphelile. Okay. Lo ntombazane leyo ke sathandana kwagcina kufikela ekutheni igcine leyo ntombazane ingasangikhulumisi mina ngezizathu sezinto ezazenziwa uma wayo. Okay. Uma wayo ube umuntu ongathanda ukuthi le ntombazane ithandane nami. And ekuyinto engayithola mina phambilini. Ngathola ukuthi ukhona umuntu lo mama lo wayemcabangele kule ntombazane le. Oh, okay. Yes. Ukuthi ngathandana nengane yakhe ngoba enemali, enamabhizinisi nemoto nani. Kwazise mina ngiphantela kwaGoba iqolo. Okay. So ubudlelwane benu nibukhanda nje vele sewuthi uma kuhambi ngoba kufuna inhliziyo zenu sekuthi uma kuhambe isikhathi sewuyathola ukuthi cha umama kantombazana akekho kuleyo yonke lento. Yeah, ngeke ngize ngisho ukuthi akekho kulento. Ngeke ngisho ukuthi akekho kulento ngoba kunesikhathi lapho engaye ngalwa ngempela ngithi ngifuna ukuyobona ingane yami manje. Oh, seninomntwana? Yes. Okay. Yebo, ngalwa ngempela ngithi ngifuna ukuyobona ingane yami manje kwagcina kufikele ekuthenini angazi noma yinto ayicreatiwe bangiframe yini lapha ngoba ngangena lapha kubo kwale ngane le kwakuthi obhuti bakhona bangikhiphela ngaphandle. Abafuni ngichaze ukuthi ngize ngani lokho kuyinto eyangenza nga-understand ukuthi okungenzeka ukuthi nabo banalo ulwazi lwalento eyenzakalayo. Yebo. Okay. Ukufika kwami laphana ngafike ngacela yena usisi lo engithandana naye. Ukuphuma kwakhe kwaseqhamuka nobhuti bakhe bangibuza ngifunani la. Okay. Ngazama ukubachazela base bathi yini engizobasiza ngayo mina kulela khaya ngoba angisebenzi nento esile. Ekuyinto le yangiphatha kabuhlungu ngoba ngabona ukuthi mina awukho umsebenzi wami. Yeah. Okay, yini wena ongakazi uzucabanga ukuthi mhlambe ubize noma ucele umunye umuntu ayokukhulumela kubo kwantombazana kunokuba sengaze kuye wena direct awukuboni yini wena ukuthi babe ngakubona ngathi awubahloniphi wena noma ulihloniphi kubo ngoba uyakwazi ukuyiyela wena straight? Okubuhlungu umama lo ngizoyichaza lento ngithi umama lo uma wayo lentombazane wayefikela naye ekhaya ngalo kungitshela. Oh, okay. Wayefikela lapha ekhaya wafika wazongitshela ukuthi angihlukane nengane yakhe. Angihlukane nengane yakhe kungenjalo yena uzoyivimba ingane yakhe ukuthi ize kumina. Ngoba ke vele unayo indlela ukuthi ayivimba ingane yakhe ukuthi ifike kumina ngoba umzali uyayizala. Yes. So bangikhiphela ngaphandle ngahamba ngayohlala ekhaya ngahlala lezo insukwana kuyaba sekungena amaphoyisa naye nalengane naye yakhala ithi ngidlengulile. Oh, Ithi ngidlengulile then angithatha amaphoyisa ngayovalelwa. Akuphelanga isikhathi esingakanani yona futhi lengane yafika kumina. Yathi no, icala leliyana kwakuyicala elicreatiwe ngoba kwafanele ngiboshwe mina. Kufanele ngiboshwe mina khona yona izokwazi ukuqhubeka nalomuntu ngoba isiqhumama phela. Kubo kwalengane akusebenzi umuntu ungizwe kahle. okay. Njengoba kungasebenzi umuntu lo baba lo othandana nalengane manje kungamele mina ukuthi ngithandane nalengane ngoba khona yena. Kumele ube yena othandana nalengane. Ingoba yena ubafakela something. And mina akukho engikwazi ukufaka because ngisebenza kaGoba iqolo. Khokhe rent, nginengane futhi engizala komunye umuntu so nayo ifunda isikole. So izinto zami nje ihlangahlangene nje. Okay. Ihlangahlangene. So iyafika le ntombazane kumina ifika nje mingaphonsisi isinesikhathi isinensuku sekuna 7 times. 7 times ifika ngivakashela ngiphathela nento edliwayo. Phela ngokuthi ke vele ngicikekile into zayo ngingayifuni. Kodwa ifike ingitshela ukuthi no
uma wayo owenza yonke lento yonke lentulo. So yona yayingaplanile ukuthi kumele ngiboshwe. Uma wayo wathi kumele ikhaya lithi ngidlungulile khona ngizoboshwa ngikwazi ukuqhubeka nalomuntu ngoba nami angihleli angithule mangabe suke ingafiki kumina nami ngiba nemizamo engenza ngigcine ngikwazile ukuthi ngiyofika noma ingakubo. Ngikwazi ngifike ngibuza ukuthi hawu usibanibani wagcine kanini kanti ngoba asafiki kumina. Ingakho kwagcina sekufikele ekutheni kumele ngiboshwe mina ukuze kuzosala kube free yonke into ngingakwazi ukubona ingane yami. Okay, imali. Umncane yini lo muntu kuwe noma umncane kangakanani kuwe sengazi kuthiwa mhlambe usulelwa ngento efana naleyo noma akakwazi yena ukuma ezinqumeni zakhe ayishoyo noma ekhaya sebona sikusetshenziswa yena ukuthi mhlambe kube nguye oyibusiness lokuthi bephume endlaleni. Umncane kangakanani kuwena? Kumina akamncane kakhulu ngoba ngicabanga ukuthi ngimshiya ngo3 years. Okay. Ngimshiya ngo3 years mina. Phela ile nhlobo yezingane lezi ezikhuliswe ngokuthi vele zona ilalela kakhulu abazali bazo noma ngabe sebedlulela ngale zingasabuka ukuthi no manje sekwenzeka izinto ezwrong akuseyona le ndlela le kumele siphile ngayo. Okay, ubaba lo obuyathandana naye yena uma ungamlinganisela ungathi ubaba ongakanani? Hawu ungafa lo muntu lo usukhulile kabi. Mina ngingasho ukuthi baba kuyena. Angakuzala. Yes, engangizala mina. Okay, manje wena unesiqiniseko esingakanani sokuthi ingane yakho noma ukuthola kanjani ukuthi ingane ingeyakho since kwakukhona nomunye umuntu ebudlelwaneni benu ngoba kusho ukuthi phela naseni bathathu kwakuuye lo baba bese kuba uye intombazana? Ukuthi angichazanga kahle ngizoyibeka lento icace kanjena intombazana le bengisandana nayo bekungekho nje izinto ezingikhombisa ukuthi mhlawumbe ongenzeka ukuthi iyajola nani ngoba bekukhona isikhathi ayeshiya ifoni yakhe kumina. Okay. Yes, eshiya ifoni yakhe kumina kwesinye isikhathi ubehamba nefoni yami ethi asishintshane ngamafoni namhlanje khona sizokwazi ukuthi siphejelane sibuke ukuthi sisathembana yini. Yeah, ubengenankinga nalokho and ngesikhathi ngicabanga ukuthi kwakade kusana inyanga eyodwa. Akusana inyanga eyodwa bengisebenza eMandiyeni ngakhama blocks. Kwase kuba nesikhathi lapho engifikelwa khona amaphupho nasemsebenzini ngicobeke ngiphuphe kukhona ngilele nayo le ntombazana kukhona ingane ihamba phakathi kwethu la. Ingane encane nje ikhasa kuphela kwakungangigqameli noma umfana noma intombazana. Kwahamba isikhathi njalo nje mangisemsebenzini ngicobeke ngase ngithi hayi kumama ngathi hayi asambeni uyokwenza ilento le kuthiwa yini lezi zinto zabelungu DNA hayi i-pregnant test lezi zinto yes. Sahamba kwawukuthi ke kuvela ama-lines awu3 angiwazi nokuthi ama-lines awu3 mangabe kusesekwenze njani ke mina makuvela lawo ma-lines lawo ebese ngitshela ukuthi hayi ukhulelwe. Yes, and futhi wayeno 100% yena ukuthi ukhulelwe nami kwaphela ngathi sosikhathi ukuthi ngilokhu ngicobeka ngiba namaphupho abhedayo. Yes, izinto masazokwenzeka ziyefike kumina ngephupho. Esinye isikhathi kuba ukuthi kufika ivision nje ngiyilalele mina. Bese ngino 100% sure ukuthi ingane eyami ngoba ngathi ngifike ekhaya ngingakabachazeli ukuthi kunento kanje ngabe ngitshelwa uma ukuthi uphuphe ngifika nengane ngizobika ingane ekhaya. Okay, so uma efika yena ekuvakashela nakho sewuboshiwe ke useyafika uyakuvakashela uyakuxoxela ukuthi lento yonke ibili itulo elisuka ekhaya ukuthi wena boshwa ubumbuza isizathu uthi siphi isizathu? Yeah, ngiyambuza ngimbuza mina ukuthi kungani ekudecide ukuthi eqamba manga ethi ngimdlengulile kuze ngiboshwe na ngoba uyazi ukuthi ekhaya uma mdala ugugile ubaba ugugile utholela impesheni uyayigulela kuyimanje nje akekho right. Abanye ke kuyazi ke emndenini anikwazi kuba right nonke. Abanye bayiphuzela utshwala abanye bayinakela imindeni yabo sebekhosele nemindeni yabo manje. Yes, so mina ngiwumuntu osebenza kwagoba iqolo ngisebenza kanzima kunabo laba abanye abasekhaya asifani emndenini. So imina onakekele umndeni njengamanje nabancane abezemva kwami. Yes, so manje ngibuza kuyena ukuthi kungani wakhetha ukuthi engibophise kunokuthi ethi yongcono asihlukane. Sihlukane khona ngizokwazi ukuqhubeka ngisebenzele umndeni wami. Njengamanje umndeni wami awukhululekile. Uthi kwakuyini inhloso yabantu babazali bakhe? Ufuna ukuthola lokho ukuthi kwakuyini inhloso yasekhaya ekuthenini ngoba wena usuboshiwe ke babelindele ukuthi bezuze ini?
Oh, hayi inhloso yakhona wakubeka kwacaca nakho lokho ukuthi inhloso yaleyo nto leyo kwakuwukuthi ubaba wakhona lapha wahamba umuntu oyegoli akazange abuye wahambe yosebenza. Okay. Yes. So ehambile kwakuyena umuntu ofaka igrosa lapha endlini. Okay. Abanye lapha kubo kwalentombazana abasebenzi. Ngizwela usho eqaleni. Yeah. So manje kuwumuntu ofaka igrosa lo baba wakhona wawumuntu ohambayo engabuyi. Sekufuneka phela manje kube noyedwa ozofaka something la ukuze iqoshwe ikade eziko. Oh kusetshenziswa yena. Yes. Manje mina ngisiphazamisa ngoba ngifuna ingane kodwa ngisebenza into esile. Okay. That's why kwadecide ukuthi kube neplan eyenziwayo ukuthi mina ngicine ngivalelwe. Ukuze izokwazi lengane le ukuthi iqhubeke nalo baba ke phela. Khona lo baba lo izokwazi ukuthi ebabless ngalezi zinto abayifunayo engenazo mina. Okay. Uphuma kanjani ke tshela siye kuleyo? Wasula icala untombazane noma kugcina kwenzakalani? Tholakala ubufakazi yini eyenze kugcina ngoba usuku ngaphandle nje njengamanje. Engingakusho ukuthi usuku lokugcina lentombazane ifika kumina. Usuku lokugcina ifika kumina yathi icabangayo nokulisula leli cala leli because ibuke emuva umndeni wami uyasafarisha uyasafarisha nengane ayisakwazi sikhokheleke imali ukuthi ihambe esikoleni nginengane encane ke mina nginengane encane ko7 years. Okay. Yes. Ingane ke manje sithwele kanzima isakwazi esikoleni ekhaya basafarisha imali yempesheni kuphela esebenzayo etholwa ubaba nakhona. Yeah, okusho ukuthi uyena umuntu osekwazi ukubamba lapha nalapha ngeke ezekwazi ukucover konke ke. Okay. Yes. Isiphi sizathu esenza ukuthi uma usibhalela thina uthi cha Siteleka ngifuna ukuthi ungibizele umkhwekazi wami noma ungibizele ugogo wengane noma uma wentombi yakho hayi intombi yakho yini into edala ukuthi kubona bebonke ukhethe yena? Oh ngicela ukuthi ungizwe futhi nalapho ungizwe kahle. Ngikhethe ukuthi ngibhalele wena ngenhlanhla ke kwangiphendula ngokukhulu ukuphazima kweso. Ngikhethe ukuthi ngibhalele wena ngoba baningi esengibazwile bethi hayi lenkinga le othi kwabhekana nawo mngani wami mina ngizwana nabafethu abaningi. Bathi lenkinga obhekene nawo mngani wami baningi sebeke bahlangabezana nenkinga kanjalo base bebheka base bethola umuntu ekuthiwa uMC Siteleka ku YouTube. Ekuwumuntu nami ozongisiza ngayilandela ke channel kwakuthi ngicina ngayithola inamba zakho. Okay. Ngiphinde ngibuyele embuzweni wami. Yini eyenza ukuthi ungabizi uma wengane yakho noma ungacela ukuthi sikubizele uma wengane yakho uthi asikubizele uma wakhe okugogo wengane yakho? Yini impendulo oyifunayo ungayifunanga kuma wengane kepha uzoyifuna kugogo? Yeah, umbuzo omuhle futhi nawo lo. Umama bengimbiza yena njengo-creator. Njengo-creator walento nanokuthi angifuni ukulwisana naye mangabe ngizoqhamuka kwemina ngizohamba ngiye kuyena. Angeke sizwane kahle ngokwamazwi. Gcine kufikele ekuthenini egcine efuna ukungibeka isandla kanti mina ngumuntu wesilisa. Yabo ngumuntu wesilisa. Kukhona ukuthi ngizobaleka, ngizo-understand noma kube khona lwazi ngithinta khona kube buhlungu kumina ngenza izinto ezizogcina zengibophisa egcineni kosuku. Kanti kungcono uma ngabe ngizobiza wena njenganomuntu owaziwayo vele kulomkhakha ukuthi uvamise ukuthi abantu banikeze usizo. Okay. Ngikhulume nawe uze naye ebese ngibuza kuyena ukuthi mkhwekazi kungani wakhetha ukuthi umndeni wami uwenza usale uhlupheka ngiboshela icala engalenzanga na? Okay. Kulungela kunankinga. Sikulandele ke yena akazi kodwa ukuthi uzodibana nomuntu ofana nawe. Asazi noma uma sekubona uzovuma yini ukukhuluma noma uzovuma yini ukuhlala phansi since uthi uyena creator wayo yonke lento. Njengomsunguli ke engicabanga ukuthi naye fuze ngabe akayiqhenyi ngesenzo sakhe because asikho sihle. Asazi noma uzovuma mefika la ukuthi akuze ukuthi yini okhala ngayo noma kwazi ukusiphendula imibuzo esizoba nayo asazi. Kodwa simbizile ngandlela thizeni sangamtshela wonke ama details ukuthi kungani ezela namhlanje. Ngezwakala. So uready ukuthi ungahlangana naye? Hayi anginankinga mina njengoba vele ngangikade ngibhalile ngithi ngifuna ukuthi nifike ngikwazi ukukhulumisana nomkhwekazi lo. Ingoba ngangifuna vele ukuthi ngibonane naye egcineni kosuku sikhulume khona ngizothola izizathu sokuthi kungani ngingahlali nento ezohlela ingidla ngaphakathi. Uyasithembisa ukuthi uzokwazi ukuzibamba akuzukuba khona msindo uma kuukuthi umoya uyeza ukuthi uyakhuphuka uzozama ukubuyela nganeno uyicontrol so that kuzokwazi ukugcina kulungisekile.
Hayi nayo yazi ukuthi njengoba ebiziwe mawukuthi uyazi ukuthi ubizelwe mina. Mawukuthi uyazi ubizelwe mina ngineshow engango-100% ukuthi akasabi ngoba uyangazi ukuthi ngumfana omncane oyikhulele ehlonipha akekho futhi umuntu owake wezwakala ecomplaina ngami ukuthi nginokwenza izinto ezithile engekho right. Okay. No, akasabi naye la khona. Kulungile ke asikubizele yena ke. Ucabanga ngubani umuntu ongakubiza la? Hayi anginalo ulwazi ukuthi ngabe ngizobani. Okay. Ngizile nje ngoba ngihloniphane kodwa uthi ngizobani wakabani hayi angazi. Uyangithembisa ukuthi nanoma ngathi ubani kodwa ngeke uze uphakamise umoya. Hayi ngeke ngize ngiphakamise umoya noma bengibizobani. Hayi ngeke ngiphakamise umoya ngiyathembisa. Uzovuma ukukhuluma naye? Hayi anginayo inkinga ngizovuma noma nje nginembuzo ukuthi ubani ngabe ubani nje ongangibiza mina. Hayi angazi kodwa ke ngizovuma ukukhuluma naye. Okay. Makuwukuthi uyangithembisa ngoba ngiyazi ukuthi akuzi kuba lula mhlambe uma usumbona ngingazi ke phela noma mhlambe nawe vele unazi izinto ozothi uma umbona ufisa ukuze sho kuyena angazi but ngenzela ukuthi uma uqala umbone kungabi ukuthi sewuyathuka since ngikufihlelile ukuthi ubani umuntu okuwuyo okubizelela. Hayi ake sibone phambili angazi ngempela akukho ukuthi ngiqagele ukuthi ngabe ngibize ubani. Akukho nje ukuthi ngiqagele angazi. Okay. Ubani ongabiza mina. Manje Imake wo imake wo. Nangu umuntu engibizelena? Yebo yebo. Hayi ngeke kanjani? Uthe kunodaba afisa ukulikhuluma nawe. Imake sengaze ngibizele kuma TV pho. Ayikho no ngeke. Ayikho indlela bezokwazi ukukhuluma. Mina into engayikhuluma naye ayikho uyazi angimfuni ayikho into engayikhuluma naye. Angithi ngakho ke ecela ukuthi kube khona mina. Nginje eduze kwami angimfuni. Ufamily yami nje uyazi akafuneki. Okay, angithi ngakho ecela ukuthi kube khona mina. Yingoba ubefuna ukukhuluma nawe. Manje wena ubungasafuni washo futhi wathi uyazi ukuthi akuzi kuba lula ukuthi ukhulume naye. Kodwa ubengakhuluma nami esayidini. Enye into uma sengivela koma TV what about isidima sami ngine family nginomndeni wami ekhaya mase ngizovela koma TV ngingodaba olukanjena. Uyalwazi wena udaba esize ngalo namhlanje. Kodwa mangibona yena kuvuka konke. Mama ngibona yena. Azikho impendulo ofisa ukuyikhuluma naye noma ofisa ukuyithola kuyena. Angifuni ukumbona. Manje usho ukuthi asizukwazi ukukhuluma naye awuzukwazi ukuvuma ukumlalela. Angifuni ukumbona. Ngobani? Kuyolungiswa yini ke uma kuukuthi awufuni ukukhuluma? Angazi kodwa kona angifuni ukukhuluma naye angifuni. Senze njani ke thina? Angimfuni eduze komndeni wami eduze kwandweni yami abantu abama ngimdinga ngimfuni. Okay, senze njani ke thina? Yazini ngicela uvele ngihambe. Angisho ukuthi hamba mina ngicela ukubuza ukuthi senze njani ke thina? Ngoba owethu umsebenzi kusuke kukusiza nina nikwazi ukuhlala phansi bese niyakhuluma. Uma sekukhona ongasafuni angivumelekile futhi ukumphoqa kodwa isimo ubhuti abhekene naso siserious kakhulu okudinga ukuthi nje umlalelo okungcono. Umlaleleke okungcono. Yazini mhlambe sengahlonipha nina ngimlalele ke lokho afuna ukusho noma ngasufuna ukuthini kodwa ke sengahlonipha nina ke ngimlalele ukuthi angazi ngitsho bese ngavela kuma TV. Okay. Hayi sengahlonipha nina ke mhlambe ngimuza ukuthi yini kahle into afuna ukisho. Okay. Ngiyakubonga futhi lokho cela wehlisa umoya akukho lutho kuzokwenzeka kuwena ayikho into ozophoqelelwa kuyona noma kuukuthi awuyifuni kodwa inhloso ukuthi egcineni igcine kulungile. Master, sengimlethile umama phambi kwakho. Nangu, noma ngathiwa imuphi umbuzo ubunawo noma uzoba nawo ukhona ukuthi akwazi ukuphendula. So wena ke usungase ucacisele noma usikhombise isizathu umtshela ukuthi siphi isizathu esenza ukuthi uzobhalela ethi noma ufike la namhlanje ufisa ukuthi kube yithina abantu abakusizayo. Ngizoqala ngokubingelela mawami omuhle ngimhloniphayo. Benginesifiso bandla ngiyazi ukuthi ngike ngathi ku MC Steteleko akangafiki kuwena esho ukuthi yimini ocela ukukhuluma nawe. Ngizizathu ezithile nangokuthi bekungenzeka mhlambe ungayingeni indaba yokuza la kanti kubalekile ukuthi kumele ngicine ngikhulumile nawe. Isifiso sami bekuwukuthi ngazi mawami ukuthi ngakwenzani yini le wrong engayenza kuwena kuze kufikele ekuthenini ugcine ungibophisa ukuthi ngadle ngila ingane yakho na ngoba ingane yakho
ngangikade ngingazange angikaze nje ngaqala ukuthi ngenza izinto ezirong kuyona, ngikaze ngayiphoqa ezintweni. Konke suke sikwenza nayo suke sivumelene ngoba yayingithanda nami njengoba ngiyithanda. Phela into esiyinkinga kumanje kumina ile ukuthi ngiboshelwe into engingayazi. And njengoba ngiphumile ngithola ifamily yami ihlukumezekile. Ekuphumeni kwami futhi ngikhishwe iyona ingane yakho. Yacisha icala ngoba icala vele leli icala kwakuyinto engingade ngingayenzanga. Okusho ukuthi kumele nami impela ngizokhuluma nawe ngikwazi ukuthi ngizwe ngawe ukuthi kanti kwenzakalani. Umzwile ngamathi isikhalo sakhe asenzayo noma asiletha ukuthi isiphi isizathu esenza ukuthi size sibe la namhlanje. Ya ngizwile ukuchaza kwakhe, ya ngizwile indlela achaze ngayo. Noma ke kodwa ke lo ngane akhuluma ngayo athi unayo angazi. Akuyona futhi neyakhe lo ngane leyo athi unayo. Akho ngane kahle kahle nayo. Ngiyamuzwa nje ukuthi ubaba wengane akho ngane kahle kahle nayo. Ayikho. Ngiyakuzwa mina mama manje umbuzo ebenginawo lana muthi anginangane. Ngabe lengane lena ezalwa ingane yakho. Engingasho ngithi umzukulu wakho ke lengane. Ekabani kanti bangayona eyami. Ngoba mina umuntu obethandana nengane yakho. Ingane kababwayo ingayomni inomnikazi ingane. Wena nje awungeni ndawo awunamntwana wena. Lo mntwana othi una uyamazi insudlana awunamntwana wena. Kanti umuntu uma nomntwana ngegama yini awunangane wena. Hlobo awunangane wena. Hlobo ngiyaxolisa ukunqamula ulimi ngiyaxolisa ukungena emlomeni bandla. Bengicela ukubuza mayelana nalokho okushoyo umuthi mina anginangane nokunye ukuthi ngabe ingane izalwa ubani mingazalwa yimina ukuthi angiyisupport ingane ngicela ukuthi bengizoyisupport kanjani ngingayiboni ngoba ngikwazi ukuyibona and ngiyavinjwa ukuthi ngiyibone kuncanyela ukuthi okungenani ngingaze ngiboshwe ngizokwazi ukuyisupport kanjani ingane yami ngingayazi. Lalela number 1 angithi ubusingane kabani kamnikazi wayo ngichazeke kamnikazi wena awuhlangana ungendawo wena lapha Futhi awuhlangani wena futhi ngamanye amazwi khona omunye umuntu wena omaziyo obaba wengane hayi yena cha akekho umuntu engimazi ubaba wengane akekho kodwa kwenzakala ngani komnikazi wayo phela wena ungendawo endabeni zengane awuhlangani umuthi phela eyomnikazi wakho futhi kukhona ubaba okhona owumnikazi wayo uma ngesiwuyo hayi akekho ingane iba ngeyabantu ababili ingane yes ngiyavuma ebe umuntu oyedwa iba ngabantu abawu2 impela kodwa angazi methu nengane angazi iba yabantu abawu2 angazi kodwa njengoba nje segijima mbiza amakhamera ethi ufuna uhlaza mina angazi okay nokusho futhi ingane ke phela ke unini oyaziyo njengoba ezobuza mina ngingena le ndaba zeingane ngihlangana naphi mina ingane yazo unina wayo ukuthi ekaba unina wayo uyazi ingane thekaba wena njengokogwayo kuwazi ukuthi ngiyakwaba ngoba phela futhi ngabe usowakutshela ungeke ingane yakho ihlale nawe egcekeni ingakutshela ukuthi ingane izalo bani uwazi ukuthi wena ingekaba ingane esiyazi ekhona lapha ekhaya ingeya kaMkhize. Okay ukhona ubabwayo oright ubabwayo uyayondla njengoba inyanga iphelile uyifakelile usibahluke wangitshela ngaleyo ndaba kaSibu ungitshele from eqaleni indaba yakho noSibu ukuthi ever since ubaba wakhe engasekho lapha endlini akasekho umuntu osebenzayo wena uhleli nabafowabo bahleli uyena nje umuntu olokhe busy uSibu efaka izinto lapha emzini wakho so mina engibuzayo mina ukuthi ngizokwazi yini ukuyibona yami ingane noma ingane yami izoqhubeka igadwe loSibulo ngoba loSibulo kwayena uSibu imake wo kusebenza wasuzazi kangaka manje indaba zalapha lapha ekhaya wasuzazi kangaka akukwazi ukuthi ufike wenze ubugebengu nginengane lalela ma ngiyahlonipha awukwazi ukwenza ubugebengu nengane yakho yentombazane ube wazi kahle uthandana nami wena umuntu oyizathu sokuthi ihlukane nami ngoba ufuna ithandana nalo umuntu lo ufuna ithandana naye ngoba kumele afake oplastic endlini angithi izinto engisho mina umbuzo wami umile ukuthi ngizokwazi yini ukubona igazi lami yebo noma cha futhi wena mama ingane yakho wenza ngayo ibusiness noma iyona enikhiphe endlaleni yazi sisungijwayela kabi ungijwayela kabi uyazi uyangijwayela wasuzazi kangaka indaba zalapha ekhaya uyazi uyangitshela usibahle ngoba uyangithanda uyena umuntu owangikhipha lapha nejele ebona ukuthi ifamily yami yasafarisha mangikhona ngiyakwazi ukuthi ngiyophanda kwagoba iqolo
So njengomuntu okuwuyo wamdlwengule waphinde wamkhipha etshele uthini wena ngalokho? Nakho uyakuthola-ke ngabe ubukwazi noma ubungakwazi? Hayi mina ngiyamangala bengingazi ukuthi ngiyazi ukuthi waboshwa futhi ngimgcine eboshweni ukuthi uthi usengibizela amakhamera bengingazi. Kungani ungazange ufike ecaleni kodwa wakwazi ukufika namaphoyisa? Ukuthi kwangani ngingafikanga ecaleni kodwa wakwazi ukufika namaphoyisa ngesikhathi kuyokhulunywa icala lokuthi ngadlwengula ingane yakho. Yeyakho lengane esikhuluma ngayo kwakumele ukuthi ufike enkantolo. Lalela mina nginento eningabe kuzenza ngangiloko ngigijima namacala ngiloko lezo zinto eziningi izona ebefanele ukuthi ugade zona ebese ngengane yakho ukuthi wayidlwengula ngempela yini ngoba phela leyo nto awuzoyithola enkantolo. Ngangizoyithola kodwa ayikwayina nje ijele limfanele vele. Okay. Limfanele nje ijele. Ukhona yena umuntu ofanelwe ijele engonile? Hayi likufanele ijele. Ngoba ngoneni ngoba ngivele ngahlala ekhaya ngangasebenza ngezathu ukuthi umsebenzi bingakabi khona. Yeah. Icala lami lelo yona into kumele ngiyiboshelwe leyo. Njengoba nihleli lapha kulowa muzi wakho umsebenzi wayini ungaboshelwa ubiza amakhamera ngento oyazi kahle wena awuboshelwanga ukuthi awusebenzi wena wadlwengula yilokho waboshelwa kona yilokho nje waboshelwa kona wadlwengula yilokho nje waboshelwa mina ngazi manje wadlwengula ingane yakho. Yebo lathi iqala seliqulwa wena usayi uthi wena sekunezinto eziningi owawungazenza ngaleso sikhathi kunokuba wawungayo attenda icala lokudlwengula kwengane yakho. Hayi angiyanga isiphi isizathu senza ukuthi ungayi? Njalo ngisho ngibhizinisi into eziningi kwangenzeka yini ukuba awuyi ngoba uvele uwazi ukuthi akaze ayidlwengule noma ingoba vele wawuyazi lento noma ungafuni ukuthi ibe khona indlela yokuthi akhululeke nokuthi icala lavulwa uyena alivulwanga yimina manje na usenze ngase yonke into ibayilana nami. Okay. Nokuthi azangibize nje komakhamera wenze ngathi konke kumayilana lavulwa uyena mina ngihlangana uyena walivula uyena wayi-attenda icala mina ke ngingenaphi uyena wayivulela icala wakho awubona isidingo sokuthi umeseke? Hayi angiyanga. Kuyimanje wazi ukuthi uSibahle use-Eastern Cape and wena usele nomzukulu lo ongafuni ukuthi ngimbone. Usibahle kuyimanje sikhuluma uzulazula lapha ngasekhaya akekho e-Eastern Cape. Isizathu saleyo nto leyo uSibahle akasenayo umuntu a-straight naye ngoba losibuwo wakhona uyiblessa nje kuphela kuyena umuntu oqondene nokuthi uzokondla ingane. Mina ingane yami ngifuna ngoba ngifuna ukuyinakekela and isanogogo wayo isanomkhulu wayo ngoba abantu abasengahlala nawo ngihambe ngiyoyibhekela imisebenzi lapha nalapha ngibambe lapha nalapha. uSibahle sewumuntu ohambayo ehamba esigangeni yonke indawo ngoba uselandela amadoda ngoba uyazi ukuthi ukulandela kwakhe amadoda azomnikeza imali bese buya noplastic lapha kwakho kuyinto uyifunayo. uSibahle mina ngazi ukuthi use-Eastern Cape kanti akekho e-Eastern Cape. Imina omaziyo uSibahle ngoba mina ngiyakhuluma noSibahle. Niyakhuluma mina islimi mina ngibizola islimi mina niyakhuluma nobabili angifuni ukuthi uSlim angifuni ukuthi ngithi ngakutshela kahle asihlukana nengane ngakutshela oqala yiki into yenzayo nethi na ngakuhlukana nengane yami. Mina ngifuna ukuthola la yini yenza ukuthi uSibu umthande ukudlula umaster yini yenza ukuthi wena uSibu yena umthande ngangokuba ungaze ukunikeze lonke ilungelo enganeni? uSibu njengoba nimbiza ngeblesser uyayisupport ingane. Uyayazi ukuthi ingane ilalidleni uyazi ukuthi ingane mekuyakhwehlela kumele iya kwadokotela wenzani? Okay, wenzani njengoba sithola ukuthi kwakunitulo lakho kwakade kusuka iqala ukuthi angazani kwatulo mina abe khona empilweni yengane ngishoye kanganani wena njengomzali ukuthi lengane ingekasibuki? Hayi angazani kwatulo yabona nje angazi uzubona ukuthi uSibahle ngiyaxhumana naye ngempela. uSibahle ungitshela ukuthi sekuneminyanga ezimbili uSibu engasupporting ngalutho lapha emzini wakho and lokho mina ngikwazi ngingaphakathi ukuthi uSibu senenyanga ezimbili engafiki lapha ekuzathu sokuthi engafiki lapho uSibu ushadile ekuyinto edayithi ngimbize ngebless. uSibu ushadile nginezithombe zakhe la efonini. uSibu bekade sebenzisana nobaba omncane wami osewashona. uSibu unonkosikazi wakhe interested kuyena ushadile uSibu. Angiyazi ke lo enithi usupport ingane uSibu usupporta ingane ngoba enzela ukuthi kubukeke ewumuntu onithandayo nonke lapha endlini kanti ufuna lengane yena. Mina hayi ngiyamangala. Okay, hayi ngiyamangala. Ngiyakuzwa uyamangala. Nginamanga mangithi sekunenyanga ezimbili engafikile uSibu. Ngifuna ukutshela manje usukulaphi unamanga. Okay, usukelaphi mina ngifuna ukuthi maye ukuthi sikubuza umbuzo mama noma kini nobabili kubuza kalombuzo
ngikuphendule straight unamanga yini ukuthi kukhona izinyanga eziwu2 ake wageja kuzo usibuka ukuthi angayisupport Angimazi ukuthi ukhuluma ngani. awazi ukuthi Cha ngimazi ukhuluma ngani. Oh. Angimazi ukhuluma ngani. okay ukukhona kodwa nokukodwa ongakuvuma uma kuukuthi sikhuluma ngakho noma sikubuza khona Hayi cha manje phela mangazi angiyazi. Okay. Mangiyazi ngiyazi. If ungayazi angiyazi. okay ngicela ukukubuza ke mina ungakuphika yini ukuthi kwakulitulo lakho ukuthi aboshwe umaster aze aye ejele ngoba nakho wena wawufuna umzukulu wakhe aphile kamnandi ngobondliwa usibu ubone ukuthi uzoba i-distraction yena Angazani natulo. awukwazi Angiyazi. okay Angazi. ungakuphika yini futhi ukuthi kwakulitulo lakho ukuthi usibahle ahlukane nomaster ngoba nakho umaster wayengasebenzi ubona vele ukuthi ayikho into angayenzela yena kusasa Hayi angiyazi lonto mina. Angiyazi angazi ukuthi nithathaphi wena nje wena nama camera angazi nithathaphi yonke lento. Okay. Angiyazi lonto mina. wena namhlanje uzositshela ukuthi ubungazi ukuthi usibahle usehambe ngemuva Bengazi vele ukuthi uSibahle use-Eastern Cape wayokhipha isoka lapho. lakhe ejele Bengazi Awukwazi. angiyazi futhi nalelo. Angiyazi. okwesi4 manje Angiyazi. sizositshela ukuthi wazi ukuthi use-Eastern Cape kanti akekho e-Eastern Cape Mina ngazi ukuthi use-Eastern Cape. Ukuthi akekho angazi ngizwa ngayo. okay so uthi uyabona yini ukuthi kunezinto eziningi wena ongazazi thina kodwa ezinye zazo sinazo ubufakazi bazo Ungani kumele ukuthi ngimkholwe ngiyeke ukholwa wami umntwana ngenxa yakhe. Ungani ngoba Hayi uma usibahle ethi ingane ingekamaster wena umphikisa ngaliphi ngoba phela uyena uma wengane siyakuthola ukuthi kuwe wahamba isikhathi wafika wakutshela futhi ukuthi cha ingane uyayazi kabani wakuphikisa wena lokho wawumphikisa ngaliphi kwangevumla ngimphikisa. wawuthini Kodwa kuyikona ukuthi umuntu onengane uyazazi ukuthi unengane uyasupporta uyondla. Yena yini akayenza? Yini akayenza? Imali. Ngoba yena yikho into akayenza ayikho wena into akayenza. wabona ukuthi ngoba yena ngeke azakwazi ukuyisupporta kumfanele ukuthi Angisho kanjalo uyawubalekela kodwa nje umuntu ngithi mina isiphi isizathu esenza ukuthi uphikise umuntu oyithwele ingane esiswini uma ekutshela ukuthi ingane ingekasibanibani wena uyikhombe kumkhesi ingane unini yaziyo. wakutshela wathi Ngangaphathanga khandlela mina. wasomphikisa kanjani ke ngoba sinabo ubufakazi bokuthi wayiphika leyo nto Hayi ke mhlawumbe mangaveza lobufazi ngoba angiyazi lonto angazi ngiphike ngane angazi. Mina angazi ngiphike ngane kodwa ukuthi yakho master. Angizange ngiphike ingane. masiveza ubufakazi bobona ukuphika ngoba konke mhlambe ke maningaveza bona ke ngoba mangabe ninabo ubufakazi ngoba yonke lento le yithi ngenza amatulo mina angiyazi. hayi Mina ngakho amatulo. Ubufakazi. Iyona into engibizelwa nala ema-cameras mina ngakho amatulo. cha ngizokuphendula Uyazongidelela namanje. ngizokuphendula embuzweni wakho wecamera ngiyabona icamera Uyangidelela no. Uyangidelela wena. Uyangidelela wena ukuthi abantu ababukayo la abahleli khona Uyazi ngokubamba ngidedela amaphango la camera. Uyangidelela wena. Hayi. awukwazi phela ukuthi ungaphakama kuwumuntu okufuze ngabe uyehla njengamanje because sinezinto eziphathekayo eziwubufakazi obungawe amaphoyisa asasebenzanga manje sezongibamba engidedela Hayi. amakhamera lawa iwona azokuveza ukuthi uneqiniso unamanga kuyo yonke lento leyo ikhulumayo njengamanje ngoba mina nginobufakazi obugcwele obusefonini ngiyakhuluma noSibu ngiyakhuluma noSibahle siyakhuluma nje nabo and uSibu akekho serious ngale yangane yakho uSibu watshela wena yazi wena udliwa umona wena ngina umona ngilethela kuma camera ufuna ukuhlaza igama lami nelengane yami uSibahle asizange ukuzona ufuna ukuhlaza igama lami nelasibahle lokho ngizofuna mina ukubona ukuhlaza igama lami nelasibahle wena ubonakale urathi mina ngizofuna ukubona igazi lami usahluleki nje wena usehluleki akumelanga buzela kuma camera usehluleki somfana finish yabona manje ngiphelile lokuba isahluleki kodwa manje mangizokwazi ukubona igazi lami ngeke ngize ngihluleke ukusupport igazi lami ngoba ngiyakwazi ukusupport ifamily ngeke ngihlule ukusupport ufuna ukubona igazi lakho emva kwesikhathi esingakanani emva kwesikhathi eside ungibhadlise ejele Wawukudeserve ngathi ungaphinda khona futhi. Akekho umuntu odeserve ukuboshwa. Wena usengaboshela ukuthi uqamba ngaphambi kwamakamera. Suka. Okay, ngicela mina ukuthi singasakhuluma siye kude kakhulu.
angibuveze ubufakazi okuyibo Hayi, bukhona veze. sibulalele makumele sibulalele Veze. bese siyaphinde siyabuzana ukuthi akikho yini lokhu akuwe yini lona othi la uma kuukuthi akusiwe usho ukuthi akusuwe makuwe wawuqonda ukuthini ngalenkulumo ewukuthi then emva kwalokho ke ngicabanga ukuthi sizobe sesikwazi ukuthola umhlahlandlela wayo yonke lento because khona ongazi khona owaziyo khona ongazi khona owaziyo ngeke size sigidagide kukho konke lokho asitileni ke nobufakazi. Okay ngicela ungiphi ifoni le esigcinele ubufakazi bethu yabonga. Okay uzongilalelela ningilalelele kahle uzobe sengiyabuza ekugcineni wena nje okwaguthi ungilalelele manje bese ngiyabuza ekugcineni ukuthi kuyikho yini lokhu noma kusikho. Sosibahle lalela musuba isilima kahle hle musukuvama uba isilima sokuthi uthathe ingane wena uyinikeze umaster ekumele wazi kahle kamhlophe ukuthi umaster akasebenzi ku-right ingane ukuthi kube ekasibuya usibuya uyabona ukuthi unemali ngapha. Ubani okhuluma la? Akusiwo? Yimina. Namanje usaphika? Yimina okhuluma ku-VN. Uyithatha i-VN? Akubalulekile ukuthi siyithole kanjani i-VN. Mina umbuzo wami uthi namanje usayiphika. Yona ndlela ufuna ukungihlaza ngayo? Yona ndlela ufuna ukungihlaza ngayo? Uyithathephi? Ngifuna ukwazi uyithathephi? Uyithathephi i-VN yami? Akubalulekile ukuthi i-VN ngifuna ukwazi ivele kanjani i-VN yami? i-VN isukaphi? Eyami impela kodwa akuweni lo. Kungani ufuna ukuzongihlaza? Kuhleni kanti makuhlazeka abanye abantu. Angithi sizofuna iqiniso wena uphika waphika. Njengamanje yini esikulwisayo? Cha, ngifuna ngitshela i-VN ukuthi uyithathephi. Ngisendele yena Sibahle ongisendele le VN. Mama Stark akubalekile ukuthi ithathwe i-VN. Ngibuza ukuthi mina akusiweni lona makunguwe. Kunani kanti masidlala into enawe ngoba uthe wena unankinga sibuveze ubufakazi. Qhubeke ngidlala. Yeke Singayidlala. Ningasayiqedela. Okay. Nguwe lo. Yebo mina impela i-VN. Awusichazela ke wawuthini kwi-VN? Kwakumayelana nani kwi-VN? Chazela thina singaziki. Namanje uyaphika ukuthi kwakuyitulo lakho ukuthi kube khona umkhizi ingane yekwamkhizi. Uyakuphika lokho? Uyakuphika futhi namanje ukuthi kwakuyitulo lakho ukuthi akuboshiswe omunye ukuze uzokwazi ukusala naniphile kahle ngaphandle kwe-distraction. Nalokho futhi uyakuphika. Wawazi yini ukuthi ngelinye ilanga koba njeni? Hayi. Wawazi yini ukuthi kuyoba njeni? Bengingazi kodwa uthini ngeminyaka ayishalile ejele eboshona into angayazi. Uwazi futhi nawe enhlizweni yakho ukuthi akayazi. Kodwa ke ku-right ukuthi ningikhiphe kwamakhamera kanjena kodwa. Into ebalulekile ku-right kodwa ningikhiphe kwamakhamera kanjena. Wena into okhala ngayo nje. Ku-right kodwa ku-right kodwa. Ngikhala ngawo. Uba lo hlazekayo. Kuthini ngaye ngomphakathi obubuka umbukiso komdlwenguli abantu abaziyo iminyaka ayisipende ejele uzoyibuyisa ngani? Sala kahlupheka umndeni wami ngingekho. Uzokubuyisa ngani lokho? Uzicabangele wedwa wa selfish. Unazi ingane zabafana. Mhla kuthiwa enye intombazane iyenza lento ke noma uma wayo wenza lento wena oyenze kuye uyothini ngoba mnandi? Ngeke kuze kube mnandi. Wakwenziswa yini phona? Ubulwane obungaka kwakuwubani ngisho ngathiwa ungamthandi. Umphuca ingane yakhe lokho kwakungekho enough ukuthi umphuca ingane. Wazama ukuyilwela. Kodwa ke naye umaster naye indlela ekwenzeke ngawo yonke lento. Uchaza isizathu sakho sokwenza zonke lezi zinto ke manje. No, mina isizathu sami sokuthi ngenze kanje ngithi ingane ayinikezwe uSibu ekubeni ngazi ukuthi ekaMaster ingane. Ingoba uMaster bengathengi ithina engayisupport ngenzi lutho. Thina lapha ekhaya phela umuntu ebesesiphila ngaye uSibu ngoba ubefaka imali engane. Ubengenankinga uSibu. Ngoba uSibu uzoyibona ke le episode isithini ngakho. Iyona into ezilethela amakamera ukuthi iqiniso igcina ngosuku luvele.
kusho ukuthi umaster kahle kahle kusho ukuthi ubefuna vele kwenzeke kanjeni. Cha. Uzoyibona vele uSibu, uzoyibona kusho ukuthi iyona into ebevele uyifuna benze kanje vele. Ubefuna ukugeza igama lakhe nesithunzi. Igama lakhe lani, igama lakhe lani. Sengiboshiwe mina abantu Nje, abasangithemba, abantu ubofisile abasangithemba. nje. Ayisekho nentombi engizoyithola manje. Abantu bathi ngiyadlengula mina all over. Ayisekho into engizoyiphila manje. Yazi ngoba sekuzoba vela lebufakazi. Master, ewe ngakwenza. Kodwa ke isiza sikwakuyini ukuthi wena ubungasebenzi, bingekho namuntu engizoyenza. Umntana bekumele aphile, bekumele umntana supporteke. Bekumele adle. Bewungasebenzi nami ingekho indlela ebengizokwenza ngayo. Wasubona ukuthi ingane yakho yenza ibhizinisi. Musa phela ukubeka kanjalo. Kodwa phela uyadla nje ngayo. Ngiyadla vele ngakodwa phela hayi ukuthi usungayibeka indlela ibeka ngayo. Ngiyadla vele ngayo. Kodwa phela hayi ukuthi usungayibeka ngalo. Ukubhlungu kuthiwa bengingasupport. Kuthiwa bengingasupport kodwa bekithi bengizamile eMandiyeni ngisebenza ama-blocks ngikha ama-blocks lapha nalapha. Kube khona imali engiyithumela. Uma kungitshela ngesenti ungathengani ngesenti ungathi yini ongayithanga ngesenti? Ngitshela ngesenti. Kodwa ibiba khona imali amawindi lawa lapha endlini yakhe ayefile ebulawe igebengu uzoqhekeza alungiswa imali kabani. Usungazongibalele ngamawindi? Sikhuluma ngemadlana ngoba ukuthi imadlana. Wena usuke ufuna imali. Ufaka imali enjengemali uSibu. Ufaka imali uSibu. Phela no rich sabantu asifani sabantu. uSibu ufaka imali. Iyaphela kodwa namhlanje emva kwe-episode ukuthanda kwakhe vele. Ukuthanda kwakhe ngoba vele uSibu uzoyibona vele episode namhlanje. Mase ufuna imali yakho uSibu kini nomkhokhela ngayo. Uyabona ukuthi nomngozi. Nomkhokhela ngani uSibu mase ufuna imali yakhe kini. Bona ngiyabona amaphutha engiwenzile. Mina nicindezela injabulo yomunye umuntu ukuze kujabule nina. Hayi amaphutha engiwenzile yona ngiyabona. Ngiyacela futhi master ukuthi engathi ungakuthola enhlizweni yakho ukuthi engathi ungangixolela. Nami bengingazenzi. Lapha ekhaya isimo buyaza akukho umuntu osebenzayo. Akukho umuntu osebenzayo. So mabe qhamuka iblessa eluSibu londla ingane bingekho into bengizoyenza nami. Yazi abanye abantu bazobona ngathi ngathi umamphazamisekile ekhanda ngesenzo sakho wasenza. Because angisitholi mina isizathu yebo ngiyavuma isimo besingekho sithi bathi ukusebenzisa ingane. Ukusebenzisa ingane. Besingekho right kona isimo ngiyavuma. Sizoyithini ke lento le sizoyithini? Kuzomela kwenzakaleni ukuze uSibu egcine kwazi ukuthi abe right naye nomndeni wakho ukwazi ukuthola iqiniso lonke liphelele ukuthi kwenzakalani noma kwenzekani sizokwenza njani. Hayi mina ngicabanga ukuthi indlela eyaphambili manje ukuthi umaster ngoba phela size yafika lana waze wabiza nani kwenzeka kanjena. Ngiyafisa ukuthi mina nginomndeni wami ngiqoqa umndeni wami naye futhi umaster aqoqa umndeni wakhe esengasekho amakhamera. Sihlangane umhlangano umndeni wakhe umndeni wami sihlale phansi sikhulume lento engasekho amakhamera. Ngoba manje la emakhamereni yini ngizoyisho manje. Ngiyafuna ukuba sihlangane sizoyikhuluma kahle lento lapha ekhaya engasekho amakhamera. Okasibuwona umndeni ube khona noma yebo akawuqoqa uSibu umndeni wakhe nami umaster akaqoqo wakhe. Okay. Nami khona wami umndeni sihlale. Sengibuka mina ukuthi uyobukhona yini ngalelo langa noma newudingi. Phela noSibu sengowesithatha ngithi kuyo yonke lento. Ungowesithathu uSibu. Sengibuza ukuthi ke uyobukhona yini wona. Mhlambe la kuzoba yihlazwana makuba khona uSibu mhlambe ngabe ngidinga ngiyacabanga ukuthi kuyofikela la uSibu akazala la. uSibu akena wala umndeni wakhe awukho la. Angeke uzutholakala umndeni kaSibu. Ngiyangicabanga yonke lento from the start. Uzuthi kweze ucabanga ukuthi kuzoba yihlazo uSibu mina ngizodila naye ngendlela yami. Ngiyawuza mase umndeni wakhe phela ngizodila naye uSibu ngendlela yami. Wena nje hlanganiso wakho nami wami sikhulume sikwazi ukuxoxa kahle ngawe engasekho amakhaya. uSibu mina ngizodila naye ngendlela yami. Manje ingane yakho usezokwazi ukuyibona. Yena umaster. Hayi kusozwa mase sixoxele indabeni ba kwenza kanjani. Phela ayikho into efinyeza umuntu ukuthi ayibone ingane yakhe ngisho ngathi amandla kanawo. Ngisho ngathi akasebenzi. Kodwa kuyibona nje ingane. Umaster uzokwazi ukuyibona ingane kodwa kuyikona ukuthi ngifuna into engiyifunayo akasupport ingane. Uzokwazi uyibona angiphika ngani. Ngizokwazi ukuyisupport ingane yami mangizoyibona. Ngibone nje ingane yami nje.
ubona igazi lami. Uzokubonga noma ngabe yikuphi okungakanani okuzokwenza. Hayi noma ikuphi kuzomela alethe lo mali ayilethayo. Ngisho njalo ukuthi Hayi isenta lethe imali. Inkinga ngiqala lapho ke nasekhaya kusebenza umuntu mina obhekile umndeni. Mina ngifuna ukunderstand la wena niyahluleka ukuletha imali niyahluleka ukuba nezizumbulu nangokwenu kodwa nilindele ukuthola izizumbulu komunye umuntu. Angifuni izizumbulu akalethe imali asupport ingane yakhe ngoba ngisazwaziveza uyivezeleni kanti uyabonisa amandla akabi nawo angithi usivezile ngoba uzwazi ukuthapha umntwana wena usiphuce iqatha emlomeni usiphuce iqatha emlomeni yabona nje ba usuzivezile support phela ingane yakho isupport ingane ithi letha noma ungakanani noma ngasiphi isikhathi lokho kuvumile ngaleso sikhathi uvumile wena kumele ukwamukele lokho kusuka kwazile ukuthi kuhlangane ngaleso sikhathi. Hayi kusho ukuthi yobona wena master uyasebenza manje namanje angisebenzi ngibamba lapha mana njengomuntu osanda kuphuma manje ejele njengomuntu osanda kuphuma manje ejele kwisakho esenza ukuthi ngiboshwe ucabanga ukuthi umsebenzi bengizothi ngiphuma ubungilinde kuphi umsebenzi ngoba ngisabamba amatoho njengamanje imaketshela mina uyacabanga ukuthi usuvelile ngoba bukhathela ucashe usuvelile ingane yami usibuza ngeke sakwazi ukuba support njoba manje uthi awusebenzi usaza nezinye inkinga futhi Musibuze ezosupport yini usaza nezinye inkinga futhi usibu phela obvious uzoyibona episode abaleke angasamondla umntwana master mina ngicela ukubuza angasamondla mina ngicela ukubuza usaza nezinye inkinga ma ku wrong yini kanti mayifuna ingane yakhe akukho wrong kodwa kumele aqala athola umsebenzi qala ali sesebenzeni kusakwazi uyisupport umntwana ngoba obvious usibungeka sayisupport ingane hayibo ngeke sayisupport ingane usibu awumele iyona lento ebalekisa usibahle kube ziyohlala le ngasekhaya uyabona delela mina ngifuna uyadelela mina ngifuna ukunderstand ukuthi kanti uze ube nemvume enganeni yakho kumele uqale usebenze uma ungasebenzi awukwazi ukuthola ingane yakho awukwazi ukuba nosay kodwa sawuyicabanga kahle nelibe kumele ukuthi uma alinde isikhathi esi-right yabo ukuziveza manje kahle uyiveze isikhathi esi-wrong bekumele afike ngizobona ingane nayi imali sengiyaqala ngiyasupport hayi nayi yabo nje indlela enza ngayo uma senginemali kuyasetshezwa enejele kanti kulungile uzofuna phela usebenze uze la kumakhebron ukwazi base ngiyasebenza ngizokwazi ukuyisupport ingane abelungu bayangisaba bengiboshiwe ngiyarape ngithi ngiyarape ngiboshela ukurape mina ngithathapha umsebenzi angazi nkosami angazi ukuthi ngizothini but kungizwisa ubuhlungu ukubona ukuthi njengomuntu wesifazane ngicabanga ngendlela ocabanga ngayo noma into ebalekile ukuze kubonakala uthando lwababa enganeni yakhe kusuke kuyimali angeke sikushintshe ukucabanga kwakho but nje kulicala ukubambela umuntu ukuthi angakwazi ukuyibona ingane ngoba nakho engakakwazi ukuyisupport 2 umuntu uma engasebenzi awukwazi ukumnqumela ukuthi akakhiphe imali efunwa nguwe kusuke kumele uvume noma uwamukele leyo asuke eyivezile ngaleso sikhathi ngiyethemba ukuthi uma senine meeting nina niyimndeni nobabili sesingasekho thina njengoba ushilo ukuthi uyobe ningasasidingi thina niyokwazi ukuthi nihlale phansi nivumelane ngesivumelwano esiyoba right esingeke size sincindezele noma sicindezele oyedwa sivune oyedwa kodwa sikwazi ukunisebenzela nonke ngithi uyangizwa masi yebo akezwakala sikwazi ukunisebenzela nonke singacindezela abathile sivuna abathile kodwa nje imbi into yenzile mawami imbi ayibukeki ayehli kahle ayinambithisiseki ukuthi ungathi umuntu wesifazane uthatha ingane ngoba uphambanisa izinto zayo uyise kwesinye isibongo engekiye yakhona ngoba nakho wena ubheka inzuzo ngayo kusho ukuthi vele ibili ithikithi lokuqeda indlala singasho ke sithi yiyona ke ebiyisizathu noma ebiyibhizinisi elenza ukuthi ingabe bikho indlala ekhaya noma ngathi sithanda kangakanani noma sikubalekela kangakanani lokho ngeke sikubalekele ngoba nikwenzile nisebenzise ingane ukuze nizozuza izinto ebenifisa ukuyizuza enihlulekayo ukuyizuza ngamandla kuhlungu ngoba umuntu wesifazane owenza njalo enganeni yakhe ingane yakho uyikhandela isilonda ungathola ukuthi isona sizathu esenza ukuthi iqamba mangithi ye-Eastern Cape kanti ayiye Eastern Cape kumanje ingobani ifuna ukubaleka kuwe ngale micabanga yakho nayo nalenhliziyo yakho nayo ngesihluko naso
uyayilimaza ingane yakho yentombazane, uyayilimaza uma ukwazi ukuyishintshisa into e-right eyayithi yayenza inikeze umuntu isibongo sakhe, wena uyishintshise lokho ufuna ukuthi iqamba mangiphilisa ingane ngamanga, uyayilimaza futhi uyishiya nenkinga impilo yayo yonke. Siyakubonga nje ukuthi iqiniso liphumile njengamanje, kodwa nje imbi isenzo sakho senzile, simbi hayi kancane. Kodwa siyathemba ukuthi uzocabanga kahle nawe ukubone ngenye indlela, mhlawumbe bakhona abanye abayokubonisa uku-understand kukho thina singakusho kutheni. Kodwa must wayibona into oyenzile. Ya ngiyayibona into engiyenzile Wayibona into oyenzile kodwa. Kuphela ukuthi nami bengiphoqelekile bengekho into engingayenza ngoba mengifika lapha kwakho abafana bakho bangishaya nengane ezincane mangidlula lapha ngasegeyithini zingijijela ngamanje. Wayibona into oyenzile. Mina kodwa ngiwona bengiyambonga ngizolokhu ngisho ngibonga ukuthi ungihlazile. Cha, wawuyoyikhipha kanjani? Ungihlazile. Wawuyoyikhipha kanjani kule nkinga? Wawuyoyikhipha kanjani? Ingane isigula ingasakhulumi. Futhi kwakufanele kuphume isidumbu kahle kahle. Isishonile Isidumbu sani? Izofa ingane isiyenzela isiko izokwenzela isiko esibongweni esirong angithi. Ngeke uze uthathe umuntu owakwesinye isibongo umenzele isiko kwesinye isibongo. Uzobulala umuntu lapho. Azolwa amadlozi. Kulungile.